ayiwezweni. Thank you. Thank you. Ake sishaye izandla simshaye. Ngicela ushaya ngokubonda izandla sidumise yena sibonga uNkulunkulu ngalesipho. Qhubeka udumisa sisi. uNkulunkulu akwenze kahle. Ngicela ukuthi nami ngibonge. Dlamini benginomoya wokuqhubeka. Ungaqhubeka njani sebavalelise kusukela ku-chorus lead. Belokhu bevalelisa. Nonikelayo uthi sesiyahamba. Nothwala umthwalo uthi sesiyahamba. Hlabelelayo. Manje sengabuyela-ke nento entsha-ke nami. Abantu behamba bangijikele bonke. Ungathi batshela mina ukuthi hawu ungafika izolo uthi lala siyahamba manje. Kodwa-ke sizolenza ithuba. Khulumile laphaya ebandleni la ngithandaza khona. La besenza khona usiyakudumisa ukuthi ngiyabuya la encwadini. Njengoba no-Obathi ubuya yedwa nami ngibuya ngedwa. Vele nje June ngizobe ngila. Yawuqhuma nhlanhlane ezinye ziyawufekela. Mangibonge ukuthi nisiphathele labantwana kahle. Ngibona ngokugijima kwabo ukuthi no. Basuthi. Ngeke ugijime kanje ulambile bakithi. Basuthi shayelana udlamini izandla. Thank you, my faith mission. Usiphathela kahle labazalwane. Bona usibongile egide umdanso engakwazi bengiqala ukubona namhlanje. Wafika ngihleli lapha ngathi basuthi. Ngeke udanse kanje nje yakho ulambile. Amen. Siyabonga nina besiphambano esithe kancane. Isiphambano senu sithe ukuthi bathe ngiyasiphusha sisele. Thank you. Kongrama ngendlu saniyakhile. Ukhoza bekaluka ngikhuthuza ngithi lokathi faka baba. Fakile nami. Fakile. Kodwa-ke ngoba ukhoza uyakhuthuzana. Uzophinde ngimshiye omunye u-1,000. Shuthi-ke khoza uyabala ukuthi seyimali. Sengizoyifuna kuwe-ke khoza. Thank you ngalendlu enhle kangaka. Nishayile. Fana nani bengibonga. Umzalwane lapho uchawuke lapha silapha kwakhe. Noko ngiyayithanda izinto ezinhle. Ngimthanda umzalwane othe sindisiwe bese uyayiyeka. Sindisiwe kodwa igate ayilingani. Uyabona ngapha. Angiyekele kodwa nje ngiyayithanda izinto ezinhle. Thank you. Sinomzalwane la Wiseman umfundisi naye
bathi babonene noKhoza bathi siyohlanganela ukwati bafundele into ngiyifundela bathi zonke indlela ibhekela ukwati. Thank you, man of God. Phakama bakubona nje wise man. Maseko kuyamangaza ukuthi wise man omfishana nje. Kodwa ingane yethu le. Akulizwi kuyafikwa la. Ngiyacela ke kwi-group ka-Amen sekhona opa. Mina ngiyicela la nje ukuthi u-Amen usekhona ozayo. Siye kuleya ndoda leya. Amen ukhona lapho. Ngiyabonga. Asifunde izwi ke kafuphi nizezwa ngabafundisi benitshela kodwa very soon uJune uzophela sengila. Kuyawuqhuma nhlavana ezinye ziyawufekela. Ngicela sifunde izwi Matthew chapter 1. Sizothi teach, siphinde sithi preach. Matthew chapter 1 from verse 1 shila sime ku-6. Awusikhonza ngokusifundela. Incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu indodana kaDavide, indodana kaAbrahama. U-Abrahama wazala u-Isaka, u-Isaka wazala uJakobe, uJakobe wazala uJuda nabafowabo, uJuda wazala uFaresi noZara kuThamari, uFaresi wazala u-Ezromu, u-Ezromu wazala u-Aramu, u-Aramu wazala u-Aminadaba, u-Aminadaba wazala uNasoni, uNasoni wazala uSalimoni, uSalimoni wazala uBowazi kuRahabi, uBowazi wazala u-Obed kuRuthe, u-Obed wazala uJesayi, uJesayi wazala uDavide inkosi, uDavide wazala uSolomoni kumka Uriya, uSolomoni wazala uRobowamu, uRobowamu wazala u-Ubiya. Thank you. Izwi lenkosi libandla lonke lizothi amen. Sikhuleke. Liphilile baba izwi lakho suthise ngalo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Kunengoma yesisuthu ngesinqanyana silakiwe. Kodwa ke sekuhlatshelwe kakhulu sobuyasibona. Maya uyayishaya le. Amen. Ake nimizame ngezandla. Uyayishaya. Owakho mfundisi lomzalwane. Wemzalwane ukhonzaphi? Ingoma ehlatshelwa abanye abazalwane eSwazini bathi ukhonzaphi? Ngicela ukubona la siphuma. Confirmation. Ngicela kahle nje leadership yakho. Yebo Nkosi. Amen. Ngicela ukuhamba nawe. Noma ngizangethende elikhulu engizolizela zobona nje kodwa dlamini ngisawuthi ukunyukela ngale sibabuthe bonke nabaselokishini la kodwa le ndoda ngicela ningiphe
mfundisi wakho ungitshele nasiphuma ukuthi ubani. Tshela makhelwane hayi kabi. Namhlanje ngicela sibuke lamazwi, ngiyazi omunye uyamangala kutshintsha uke. Ungabe kuzokushunyayelwa kuthini la. Ngoba kulokuthiwa uzibanibani uzala uzibanibani. Uzibanibani kuyazalwazalwana nje. Abintshumayelo ikhona kulokuzalwazalwana. Ngicela ungibekezelele umoya uphephetha la uthanda khona. Asimiyeke uverse 1 ngoba uyintshumayelo ende uverse 1 ukuthi uphilo befushila awumosho uverse 1. Incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu, indodana kaDavide, indodana kaAbraham. Thank you. Uverse 1 eyedwa nje asimiyeke ngoba usho abantu ababili. Incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu, indodana kaDavide, ngamanye amagama ungowasebukhosini. Bese kuthiwa indodana ka-Abraham. Indodana ka-Abraham esiyaziyo ile yaphunyuka yokwenziwa umnikelo. Ngamanye amagama uJesu uthe inkosi aphinda abe umnikelo. Asiyeke-ke leyo iyodwa nje uverse 1 uqedile. NjengoGenesis chapter 1, khaleni uNkulunkulu wadala nomhlaba. Nala sithola okwasemazulwini nokwasemhlabeni. Kodwa indaba yami izoqala la kuverse 2 kushila ukuyosho kuverse 6. La kuverse 2 kuyosho kuverse 6 kunamakhosikazi, kunabogogo abane, 4 yamakhosikazi. Oqala uThama, owesibili uRahabi, owesithathu uRuth, owesine umka-Uriya. Yamangaza ukuthi for the first time ulandwa emlandweni kakhulu la uJesu evela khona, bese kufakwa namakhosikazi ukuthi uJesu abogogo bakhe la ila vela khona. Owokuqala sambe ubani? Tamar. Owesibili uRahabi. Owesithathu uRuth. Owesine umka-Uriya. Elena ubabheka sengayo bonke labogogo babi bonke. Ufela abababi abajoli ngisho labogogo mina. Bese kungimangazayo ukuthi uJesu vela la. Ungangikholwa mfundisi wami, sasa uhambe uyokhuluma nomunye walaba abalenkonzo amaSulumane. Umfundele ukuthi yethu inkosi vela la uzohambana nawe into enzima kabi, ngoba balwa nokuthi angeke atha uNkulunkulu eyinkosi ayozalwa kulabo mama kanje. Ikona nje abalwa nabo bathi nje angeke yenzeke leyo, ukumthuka uNkulunkulu uthi uvela uRahabi balwa nawe kwamambele, kodwa iqiniso lithi uvela la. Angithatha oyedwa nje ugogo la kulabo gogo abane. Sithathe lo wokuqala Tamar.
olandelayo uRahabi yena-ke wajola waze waba tavern yakhe kuleziya indonga zaseJerikho. Nawufika kwa-Israyeli uyabona bakhombisa ukuthi naya indlu yaThamar, indlu yaRahabi, zadilika zonke izindonga, kodwa yena ngoba wafaka amadoda kaNkulunkulu noma emubi kangaka, kwakuyi-24 hours sport salama, bengaphuza abantu, engawashintshi uyowaqedela ekhaya, ewashintsha phansi phezulu khona la. Ngelinye ilanga kwangena iy'nhloli zithunyiwe ukuthi ziyobona lezwe, bayigijimisa ngamasotsha lapha abona ukuthi laba bazohloliswe, babaleka bazongena kaRahabi. Bathi nabangena kaRahabi, uRahabi wababuka wathi hayi-ke nasekufike nini sesiyafa, sizwile ukuthi uNkulunkulu wahamba nani kwadabula ulwandle olubomvu lwaqheka phakathi, kwahamba nini phakathi, ngeke niphume la ningashiyanga isifungo, ngoba nasekufike nini liyabhubha leli lakithi. Bathi kahleke siyagijinyiswa, kodwa hayi into elula leyo, vele uyosiqedela ekhaya. Siyakuthanda ukufihla, usho sona, usho uyasiqedela ekhaya. Asifihli. Bathi bethukile la, bathi bayasibulala na, basilabathi idorobha laseBatlas, amanzi amancane lawo. Gibelanda wabafaka phezulu esilingini wavala. Bathi nabafika labathabu lamadoda angenela, babuza bani? Babuza sona. Bathi bangena bathi hayi banokungena bangenile, nedla nibabonanga nabaphuma baphumile. Kwenze njani? Niyabagijimisa. Bathi yebo lamadoda ayingozi kabi lawo. Bathi phuthumani-ke ngoba phume ngapha. Esikhathi bephuma benhlanhlatha beshona lela khoza. Wathi dilikani, hayi siyafihla. Wathi kubo, njengoba senginifihlile nina, ngiyazi lezwe lizobhubha. Ngicelela mina-ke kanye nendlu yami, ubaba wami nomama wami, uma libhubha lezwe sithola umusa. Sebathi laba, thatha indwangu ebomvu, thatha umbhalo obomvu, ulengise efasitereni lakho, ngoba vele ubhubha uqinisile nizobhubha. Kodwa thatha intambo ebomvu uyilengise la, ukuze nangabe selibhujiswa lethu, uma seziwa indonga zeJerikho yosindiswa yile nto. Akunandaba ukuthi uyizwe, kodwa le ntambo izokusindisa. Nembala kwabanjalo. Asibone lona-ke bese ngiyavala. Uyambona ukuthi mubi kanjani, kodwa uJesu bhedela. Anginizwa uJesu vela khona. Ngizotshela abantu namhlanje abazitshelile ukuthi sengiyisona esibi kabi, sengibulele ngenza konke, khona la uJesu vela khona. Wayenzela kona lokho, akaveli kubantu abahle, uvela kubo labo bathi babi, ababulali, abathakathi, abagibela imfene
ayibhekele bona babhekele kubo labo elibathukayo uma bethi yes to Jesus uJesu vela khona hayi kodwa niyangizwa ayishaye ebhalini ayisimiss call ake ngibona izandla bangizwa God bless you God bless you God bless you ake sibone logogo uqala ke lo Genesis chapter 38 ayelonga tuthathika from verse 27 to 30 kodwa wena ekhaya ngicela uzifundele yonke le chapter ngoba lokho engizokuchaza hayi ngoba ngithukana hayi ngoba ngikhuluma izinhlamba izinto ezazenziwa yilogogo simanga kuthiwa uJesu vela la nawufika ekhaya nje funda wonke le chapter uzothola lokho shila sikhonze ngoverse 27 kuya ku-30 ngenxa yesikhathi wathi ngesikhathi sokubeletha kwakhe bheka ngamawele asesiswini sakhe wathi esabeletha omunye wakhipha isandla umbelethisi wathatha wabopha esandleni sakhe ngentambo ebomvu wathi lo uphume kuqala wathi ukuba afinyeze isandla sakhe nangu umfowabo ephuma wathi ufuzeleleni na ngalokho igama lakhe laqanjwa ngokuthi uPeresi ngasemuva waphuma umfowabo owayenentambo ebomvu esandleni sakhe igama lakhe lathiwa uZera mubi nalo kodwa bonke abantwana kukhona nabantwana bavela kuye bavele bephethe intambo ebomvu wasibukela phansi ukuthi uNkulunkulu mhlambe wena uzokujezisa ngoba abantwana sebawu5 kuna wakagule wakumete wakagamete wakagoji odwa uNkulunkulu ulinde nje ukuthi uvume akagaxe ngentambo ebomvu kaJuda lo hamba ubheka le chapter uzoyizwa yonke lento engiyikhuluma uJuda wafelwa indodana yakhe yokuqala yathi nayifa naye angazi yabulawa yini kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambulala naye uJuda usekhuluma nalo malokazana uthi usemncane I'm sorry sengiyahlanganisa ngithi sengijahe kakhulu ngiyakusaba ukuhamba ebusuku washona lo mfana wokuqala asimazi wenzani nakashona lo mfana wokuqala Juda usekhuluma nale ndodana yakhe enye ngena kumkamfowenu umkamuntu lo ngena kuye kuzumzalele abantwana ngoba umfowenu ushone sesemncane wavuma uJuda wavuma lensizwa uJuda ivuma kubaba wayo wangena ulo wesifazane wayithola esanamakhosikazi amabili ngena la lithi iBhayibheli ngesikhathi behlangana ngokobulili ngesikhathi behlangana khosi ngokobulili naye lo ebuye kuzileni ezilele indoda eshoneni
beqala iThembe ngesikhathi behlangana nalo ethi awukwaze kwalunga lithi iBhayibheli wezwa lokuthi ungathi sekuyisikhathi sokuthi ngikhululeke sokuyisikhathi sokudischarge lithi iBhayibheli amolibheka phela makezwa lo mfana ukuthi nako-ke sekufikile lithi iBhayibheli wadomula wajikela phansi yonke imbewu wayilahlela phansi yonke imbewu. Ngiyambona lo sisi lo mfelokazi olahlekelwa indoda wayigcina kudala indoda ebathe iphi-ke manje le nto sodomlile lo wajikela igroza yonke phansi. Naku okungilimazayo-ke khoza lithi iBhayibheli uJehova ebuka lokhu wathukuthela. Nako-ke la ngifike ngiphele khona ukuthi uNkulunkulu uyayibuka lezi indoda iyarobha nje iyatomula uJehova uthi bese lithi iBhayibheli wambulala naye futhi. Kuyabonakala ukuthi naloya khona umkhuba wayewenza wambulala nalo embulalela nje ukutomula. Manje bekade sikhuluma kuyinkonzo yama-couples bekuzokhululeka ukuthi yekelani ukurobha boba uzombulala uNkulunkulu. Ngoba lokho enithi akakubuka uyakubuka nje. Uyabona-ke wena nje okungcwele kakhulu uthi bathi baphelelwe amavesi kwashumayela ngale nto enje. iBhayibheli lami lithi la uJesu avela khona. Mefalo lithi iBhayibheli lo sisi walinda ukuthi bamnike omunye omncane onani. uJuda wathi uyabona-ke uzophelelwa abantwana hamba kini